umashudumeka baphela abantu kwamanga ezibhamu esiqeda abantu ake likhuzeni lakwamashu nakuphela abantu ngesibhamu umhlaba wonke umashudumeka baphela abantu kwamanga ezibhamu esiqeda abantu ake likhuzeni nansi mhlola kwaphela insizwa kwamanga umhlaba wonke umashudumeka baphela abantu kwamashu esibhamu esiqeda abantu. Sanibonani sanibingelela kwiBhanyazile TV2. Indoni production yenze ongajwayelekile la khona ihamba iyobhunga emswaneni emndenini wensizwa uMxo besebenza eqembini kaSaliwa as igidangoma odutshulwe lapha ehostela kwaMashu. uSaliwa behamba luqizile kanye nensizwa uNtokozo Khumalo bese kuba umngani omkhulu kaSaliwa. Ngansa kwethu lezi insizwa zishiye imali elinganisela ku10,000 emakhandleleni. Abaculi bebekhona ngaphansi kwendoni production ukuhambisena amakhandlela emndenini kaMxo bekusaliwa noqizile kanti uGandaganda nondoni bona abakwazanga ukuphumelela ngenxa ukuthi babambeke khona kodwa uSaliwa nondoni lapho uSaliwa enoqizile bebekhona abakwenzile kuhle kakhulu engathi insizwa uMxo ingalala ngokuthula umoya wayo uphumule kanomndeni ngathi ngoduduzeka nsuku zonke. Amagama ashiwo uSaliwa amagama ashiwo uqizile cena lalele niwezwe kahle ukuthi ikhala zithini insizwa ngesehlo sengene uMxo nakhala isililo sezinyembezi sifana ukuthi cha lo muntu usehamba ukuhamba sesisebenzile naye madoda abezama ukukhuthuza amaphakethe umuntu onakho akabona ukuthi siphosa kangakanani senza kanjani sesiyobe sibona ukuthi thina sikhava kanjani impilo eqhubekelayo insizwa ye